kahle kahle bese into engifuna ukuyibuza kahle kahle njengoba igama lesho kuyi-home run ne. Yini mhlampe ofisa ukuyenzela ifamily yakho noma owake wayenzela ifamily yakho? Lento engiyifisayo like ukuthi uMagriz abe grand. Phela manje into okuthini ngihlala noMagriz uyabona? Ngikade uMagriz manje uyabona nanoma ngipuleme namajita ayangigayela akwazi ukungitshela ukuthi umntwana abheka manager uMagriz uma unemali buza uMagriz ukuthi ufunani hayi wena ubuza amajita ukuthi ufunani kumele ubuza uMagriz akucala ukuthi abe grand before nyenza izinto uyabona Grootman ya into engakutshela yona ukuthi hala kusemhlabeni vele kumele sisigade nalaba vele ababhema ama-drugs lento ocodi ukuyikhuluma ayikho grand mara abanye uyazi ukuthi situation asazi ukuthi bayibhemela nenkinga engafani straight asemzini mara into engicava yi-one Grootman uNkulunkulu abe nawe uyabona ngoba akusubani nobani ongasibuza lama question uyabona that's why ngithi wena like uthando sothola ebantwini esingabazi tweka wena shita angithola umfowenu umthola phambili tweka uyangithola danko njaya ngicela ngawe masha amagama wakhulumile ngiyabonga kakhulu mfethu kubonga mina njayami wena mfowenu nje ubusulizwile igama lehlelo i-home run noma ke ba PMB all the way from le eMkungundlovu njayami yini owakwenzela umuntu omdala ekhaya ugogo noma ifamily yakho noma osafisa ukubenzela yona okuphila ngaphakathi kuwena? Fere zibhaya into engasho ukuthi ngizishunile like anyone else ukhwayenzela umndeni wabo or abasafisa ukuyenzela imindeni yabo something, but Fere I cannot say because mina bhaya ngisafuna ukukuchuna for umndeni wami. I don't feel like it's enough ngikuyenzayo. Well, it is enough Fere, I blind but I wanna do more. Sure, for the family entirely kahle sonke sizokwazi ukuba grand elifini kahle ne generation elandela ibe more angithi ngicela ngawe njaya God bless angithola awe